Welcome to Web Session News Network. How are you? What I want to ask you namhlanje ukuthi are you wavy? Siyakwamukela endabeni zanamhlanje. Okusha namhlanje ukuthi igagasi selineyindaba hayi zokugobhoza but indaba zakho mphakathi wakithi. Namhlanje ngizocela nganayo indaba ethe kungithinta athi sithi uyisondeza. Ingane eseLimpopo umonaka ishisa udla umonaka uvele wathi doses laphayana kuPiano Parks uyithanda kanjani ikuphethe kanjani le ndaba usitshele usixoxele sizokufonela ngelinye ilanga ngibukile ke mina njenge-podcaster manje sengiyi-broadcaster kuningi kuyenzeka kodwa angiyithandanga le ndlela ahambe ngayo ngoba beyahlezi athi doses kuyo yonke into bashiya empini bashiya uyahamba eMexico hamba noBruce basela osifiso bafisa ukuya eMexico uwezile amatshengitsheng lamadingdong bebazomkidnapha eMexico bazoyitshela ukuthi ukhuluma isiMexico wamshiya uManaka uthe mayebuya kuManaka wathi salani nonke nawe MacG sala. Asidluleke endaweni ezimnandi sithi nazo ingane ezincane ziyathandana uma walele unaledi basemathandeni kuyiqinisa noma kungamanga siyovuzwa ngawe kodwa namhlanje ngizwile ukuthi iyodwa nje into angayithanda unaledi engafanele uyenze uma udibana naye don't steal a phone especially if you're a rapper she will call you out uzoyithola sumangele Ngikuvezele-ke namhlanje indaba ezinye zimnandi abafana base-Burgersfort Limpopo all the way benze njengoManaka bahambile baya eCape Town bathi bayobona uMasekent njengoba bangasazi-ke isiMasekent bathe ngcono sithathe amabhayisikili mfondeni siyowahlola apha eKapa endleleni bahambe kahle uyababona nje nawe lana wayacelebrate bathole sponsorship sanana neRed Bull ke izamile ubakhuza abafana yabanikeza ama-wings ukuthi bayekele amabhayisikili abazange bastop abafana wafika uDJ Kare wathi chiki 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 angena imali abafaneni sibonga wonke umuntu osupport abafana mawufuna indoda intombazane strong engakhona ukufika eCape Town ihamba nawe thinta abafana beGauta Boys cyclist izinto zegame as we continue njengoba siqhubeka akusali lutho sithe masihlola ezendabuko ithiwa lento indabuko noma yini kwezikahulumeni uGNU hambi kahle ANC ithe maningavumelani nathi sothula sikhulume nabanye sizogcina sikhulumile isuswa indaba yokuthi ANC sijwayela kabi ifuna ukufaka iVAT ikhuphuke kusijwayela lokho bafowethu hayi kabi ngokukhulu ukuhloniphana yehlukana neVAT yehlisana imkhaba cala before nizokhuphula something ngeke nikhuphule imkhaba niphinde nikhuphule neVAT asijwayelwa kabi gagasi nilibeke ngendla magalela yabheka musani ukuganga ngathi izwe lethu leli lizwe labo baba balifela leli kunini sithenga ukudla kufakwa iVAT esingazi ukuthi idliwa obani sazi kahle ukuthi idliwa obani engisasho kakhulu laba-ke abanye abafowethu ngapha abasazi ukuthi isinki ngesani ngengisho ukuthi ngikhuluma ngobani igama labo akuyena ongubani bafowethu isinki sokudla emkhondo okutholakala ukuthi kunabantu abatanasayo abathakasayo abagcine bathatha iy'nyawo zabo bafake esinkini bawasha imkenke hamba washa imkenke ezweni lakini mafuna uyiwashe esinkini hayi kabi mngani wami my friend ngiyazi ukuthi uzophanda ziphathe kahle mngani wami abathandanga ukuyibona abasebenzi abasebenzela wena le ndaba mawuyenza bakuchwebulile bathumele zomkhonto bakucebile-ke lapha eMkhondo TV ukuthi uyiphethe kabi chubeka nalento yakho kodwa ungayichubeki la Mzansi buyela ekhaya mawudelela zokushaya on more serious news I would like to say Mkhondo is one of the best countries in South Africa
because it's no longer a town. We've got too much talent. We want to say, Wandile Tuba, all the way from Mkondo. Siyakubongela mfana kithi uyayenza into yakho. I-Kaizer Chiefs isithembe wena ndoda yamadoda. Sikufisela inhlanhla uqhubeka ungayeki lento oyenzayo. Sinawe. Sibonge kanjalo signing out. Igagasi seliyehla. Siyakwamukela ku-Web Sessions News. Siyanibingelela. Sizobuya nezinye indaba eziningi. Uma unombono kunendaba ofisa ukuyikhipha, sithinte laphayana ku-Web Sessions on Facebook, TikTok, Instagram. Sikhona yonke indawo. Ungamfonela nomshini angakusotela into zakho. Kodwa ungamtshela indaba zakho ngoba uzabaceba abanye abantu. Asiyeke lapho. Thank you. Signing out. Iweda yikho. Vele kuyabanda. Lala.